Ngibhalele iNyoni TV ngesizathu sokuthi bengifisa ukusiza umntwana lo engihlala naye la emakhelwane wami. Besinethemba nje nathi nami although ngifunda benginayo lento yokuthi one day nami lo msebenzi uma awenzayo ngiyomkhipha kuwona. Kwavela ukuthi lo muntu obemholela iqolo ngaso-ke isitifiketi sakhe lesi usevele waclaima kumapholisi ngaye wamenzela isitifiketi sokushona. Ikhule nje ingaka nje bengisebenza emobeni ngihlakula umoba kuduma izulu ngisebenzela yona ukuthi ikhulu. Yebo. Ngifisa ukuthi ngathi ngangisiza kule nkinga engibhekene nayo. Ngoba sengihambe ngahamba ayilungi into yengane. Yebo. Ekhuleni kwakhe walahlekelwa isitifiketi. Makulahleka isitifiketi mabethi bayazama ukumenzela esinye mayefika ema-Home Affairs kuvela ukuthi isitifiketi unaso and uyahola. Mhlambe ngelinye ilanga imina yomsiza. Kodwa indlela esekwenzeke ngayo manje it's like yonke lento engangifisa or imicabango yami angeke iziphumele. Yazi into ngingasho kanjalo. Ukuthi akwazi ukumbhalisa igrant. Kwatholakala ukuthi uhola omunye umuntu ngaye. Emumva kwaloko esethi uyazama ukuthi uyamenzela isitifiketi kwaphuma ukuthi usashona. Ubezama bandla Nkosi yami uma usikhulisile ephanta ngandlela zonke. Besinethemba nje nathi nami although ngifunda benginayo lento yokuthi one day nami lo msebenzi uma awenzayo ngiyomkhipha. Ningizimu Afrika, nina benkasheni enkulu kaMenzi ephuza umlaza ngameva, ngiyabingelela. Igama lami ngingu-MC Kwajo, unogwaja ozikhundla omzukwana kavungamisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda insiba temagwalagwala tathi ngagcoka umuntu cobo cumfala kahla. Lalela-ke singaphansi kweNyoni TV uhlelo kwenzakalani. Namhlanje siyahamba sibheke lapha-ke eMbumbulu. Utate wethu noma ngithi usisi uningi wakashange uye wasibhalela wathi Nyoni TV ngiyacela ukuthi ningiphelezele sihambe siye ekhaya kubo kamngani wakhe noma ngathi umuntu oyisihlobo naye siyoza ukuthi kwenzakalani kunodaba olukhona okufisa ukuthi thina silithole silethulele iNingizimu Afrika. So ke njengamanje siyasuka siyahamba soluza udaba likaMbali owakamkhize onenkinga yama document ama ID idifiketi zonke lezi zinto lezo okungomazisi baseNingizimu Afrika. Thina njengeNyoni TV sizokuthulela udaba ukusuka nokuhlala ukuthi kwenzakalani so landela kuze kube sesiphethweni. Into engicela kuwena mbukeli ukuthi nje usiphi ihlo lakho bese siyahambe sitotobe kancane kancane. iNingizimu Afrika inkinga yami inkinga yakho. Mbukeli, igama lami nguNingi ngwakashange eMfumi ngihlala eMalikazi ngokomsebenzi. Ngibhalele iNyoni TV ngesizathu sokuthi bengifisa ukusiza umntwana lo engihlala naye la emakhelwane wami. Usisi lo ngazana naye ngokuthi uanti wakhe besikade sigane ndawonye so ngasajwayelana kanjalo ke usefana nosisi kumina nje sesiphile naye isikhathi eside. Engithe mangizwe istory sakhe sokuthi uthe ekhuleni kwakhe walahlekelwa isitifiketi. Makulahleka isitifiketi mabethi bayazama ukumenzela esinye mayefika ema-Home Affairs kuvela ukuthi isitifiketi unaso and uyahola. Okuhambe kwahamba lokho kungalungi indaba yesitifiketi sakhe. Kuthe sephinde sethi uyazama futhi esekhulile. Kwavela ukuthi lo muntu obemholela iqolo ngaso-ke isitifiketi sakhe lesi usevele waclaima kumapholisi ngaye wamenzela isitifiketi sokushona. Ke manje sizama ukulwa leyo mpi leyo akulungi. Engize ngathatha isinqumo sokuthi ngibhalele iNyoni TV ngoba abantu ngeyinkinga eziningi ezahlukahlukene. Ngibile nethemba-ke lokuthi mangibhalela iNyoni kuzobe sekusizakala kwakhe usisi ngoba ngokwethu nomndeni wakhe sesizamile sahluleka. Kumanje siyazama izitifikethi ayiphume sekukaningi kwakaningi useze umdala unanengane manje ina 2 years nayo lengane izoshaya isikhathi sokuthi ingene esikoleni ayikwazi ngoba naye ayikwazi ngisho ukhola iqolo ayinaso isitifiketi. Ngiyabonga. Sakhuleka ekhaya. Awusoza bonjwayele la ekhaya. Awu ntombi endala. Yebo sanibona. Awu sondela ntombi endala sondela. Ungesabi akubona bomthetho. Uyaphila gogo.
Hayi ngiyaphila ingane zami njani nini? Yebo. Cathi uyabona ukuthi ngihamba nomuntu omaziyo lapha. Yebo yebo. Cha singabe Nyoni TV. Singabe Nyoni TV njoba eke wasibhalela uMashanga ukuthi hayi khona inkinga ekhona la ekhaya. So sizaya ke sifike nathi sizoyibonela sizoza ukuthi kuhamba kanjani gogo. Yebo, ngingabonga abantu abamhlamba ngangisiza kulokuxakeke ngixakeke khona. Yebo gogo. Lapha ekhaya, impela ngixakeke kakhulu. Ngengane umzukulu wami kakhulu. Bakhona bona abazukulu. Hayi bakhona. Okay. Bakhona. Angazi gogo ngoba ngibona ngathi kumnyama la endlini bengacela ukuthi nisiphi itulo inisiphi itulo sihlale la ngaphandle ukuze sizokwazi ukukhuluma kahle udaba lethu. Makungenze kanje kanjalo gogo ngiyakhuleka nje ngiyayikhulekela lapho. Hayi ngingabonga abantu abami ngizosithatha itulo. Yebo. Bese mhlawumbe yababiza nabazukulu besondele. Sihlale nje la ngaphandle sixoxe udaba sizi kuhamba kanjani. Hayi ngizwa kahle. Yebo gogo, yebo. Yebo. Ongaba ubasizi bathola itulo. Yebo. Ya ne hey. Kuyahanjwa. Ngicabanga ukuthi masingayibeka lapha ma. Siyibeke nje la sizokwazi nje ukuhlala kahle. Ya. Awusibeke sizithi. Sibeke kanje. Ya sibeke nje kanje. Sibeke kanje. Okay. Asibeke la isini sondelanise. Yeah. Great. Kanje. Ya ku-right. Ezinye azize ngaphi izinye? Azize ngaphi izinye? Size ngala. Okay, sibeke la lesi. Sibonga ke ithuba lokuthi nisivumele la ekhaya ukuthi sifike siNyoni TV njengoba usisike ubusibhalelile. Siyafisa ukuthi usilandise ukuthi kungani ubhalele iNyoni TV ikuphi la office ukuthi khona silekelele khona. Uyaphila kodwa? Yebo ngiyaphila bhuti njani? Yes. Izathu sokuthi ngibhalele iNyoni TV ukuthi ngibonile umntwana esokola phambi kwami bezama kungalungi. Bengifisa ukuthi iNyoni TV ingenelele ngoba sengibonile ukuthi makuthi noma ngathi izolunga lento kuyoba indaba endala usekhulile manje izinto eziningi akakwazi ukuzenza ngoba isitifiketi neIDC imgogodla wempilo yomuntu. Awuphinde nje kulendlala udaba lokuthi kwenzakalani noma kwenzakaleni usisi kanjani ubuthini ubudlelwane bakho naye. Okay, usisi sekukaningi ezama ukwenza isitifiketi. Mangithola udaba lwakhe ngathi usisi walahlekelwa isitifiketi emncaneni bakhe. Mabehamba batholakala ukuthi isitifiketi sikhona and umuntu owasintshontshayo siyasebenza. Ke manje usisi nabe engakwazi ukukhola iqolo ekhuleni kwakhe. Nasesikoleni beneyinkinga njengoba isitifiketi phela siyafuneka nesekole njengoba nazi. Ke manje usisi uthe sethi usoshaya ID kwatholakala ukuthi usewashona. Okwenza impilo yakhe ibenzima kakhulu ke kunasekuqaleni. So wena ubudlelwano bakho naye ningabangani umzala ubuthini ubudlelwano bakho nosisi? Ngingasho ngithi singabangani ngiphinde ngithi ingane yami ngoba ubuya ngibize ngo-auntie kodwa nje sisondelene kakhulu naye. Kahle u-auntie wakhe sabe sigane ndawonye naye sijwayelane kanjalo naye kwase kube ukuthi i-relationship yethu ke iyaqhubeka. So wayibona kwiNyoni TV ukuthi no ingakwazi ukungenelela lo daba ukuthola konke. Mhlawumbe asizwe ngawe ma angithi uye onenkinga vele. Yebo uyonenkinga. Asilandise ma ukuthi kwenzakalani udaba lakho nje ulichaze nje konke nokuze kuvele ukuthi ngathi sewashona usivele nje ungafihlile ukuthi nje usichazele. Ngizothanda ukubingelela ababukela emakhaya. Igama nguThabi Imbali ngwakamkhize isibongo. Ngiqhamuka endaweni yaseMbumbulu esigodi kubizwa ngokuthi kaMahleka. Ngike ngaba nenkinga njoba nginenkinga manje yokuthi angikhona ukushaya ID ngesimo sokuthi kunomuntu owantshontsha ama documents ami wahamba wayewasebenzisa. Ngike ngazama ukushaya isitifiketi but isashayeka kodwa sabuya nama details wrong. Sabuya nama details omuntu engingamazi lo muntu loyo ovela ande ngathi uma wami kodwa akusiyena uma. Saphinde saqhubeka sazama futhi nomunye uAnti wami ngithe sengiyoshaya iID ngaso lesitifiketi ngcono angiede igama
ngathi sengiyoqhubeka ngiyashaya i-ID kwathi angikhoni ukushaya i-ID ngoba kuthiwa ngashona. So gogo ikhona imizamo esenike nayizama ukulungisa lolu daba lolu ngoba ngicabanga ukuthi udaba olubucayi mase kufika nasekuthenini kuzwakala ukuthi ngathi sewashona ngokwase Home Affairs khona imizamo enike nayizama gogo. Sizamile saya enduneni nasemakhosini sizama izincwadi akuphumeleli ku Home Affairs phuma ukuthi usashona asitholakali kwa certificate lengane isinengane nayo ingane nayo ena certificate ayikwazi ukushaya certificate uma waye engena iID manje ngixakekile nje angazi ngizokwenza njani. So manilithatha lolu daba nilifaka enduneni nakhona nigogo kuya ke kumuntu lo enisola ukuthi uyena ngempela owathatha lezi zinto nake namconfronta nakuyena nje iqobo lwakhe nake nakwenza lokho wahamba uma wengane nayo ingane waya kuyena wafika waphika kodwa futhi wanamagama awakhulumayo ngazi wathi kunenamba eID yakhe ngazi kuma wengane ke ongacacisa lapho angazi kahle mawengane ekathiniya kumuntu niyozwa ukuthi kwenzakalani mhlambe lo msolo enimshoyo wafike kwathi kwabanjani isimo sichazele nje ma wafika waphika yena wathi akaze ahole iqolo yena wafika waphika wathi nje akaze nje alihole nje iqolo sabuya ke nayo ingane gogo enye into ke esifisa ukuthi silandise kuyona ukuthi qale nini ukuvela ukuthi ukhona umuntu ohola igrant ngiqale nokunothisa lapho nanokubheka futhi ukuthi leyo ukuthi sewashona futhi ni found atheni nje lokho usichazele nje gogo ungakhuleke sithole ngoba efuna wenza sona ilokhuza icertificate ukuthi akwazi ukumbhalisa igrant kwatholakala ukuthi uhola omunye umuntu ngaye emumva kwaloko esethi uyazama ukuthi uyamenzela icertificate kwaphuma ukuthi usashona nalo muntu watholakala ukuthi isibongo sesishintshile sebize esinye isibongo hawu yo yanzima indaba so gogo uma ke senikutholile lokho ke nabuyela yini mhlambe ukuya kulowo muntu loyo kuyomtshela hayibo nakho lokhu uyavela la endawo noma nabe senadika ibala nayeke khona minye imizamo phinde nayizama noma nibe senaphela manje kwazanywa kwayiwa kuyena uyaphika uthi nje akazi lutho nje ngalo yonto yena manje sididekile akutholakala icertificate thuli nje manje kuthenya isazi ingane senze njani Department of Home Affairs manifika lapha benilekelele benisiza ngoba ngicabanga ukuthi nabo ngabanye abantu abakumele ukuthi babe nesolution noma bakhuluma okuthile bathinje lapha manifika kubona abaka Home Affairs eminyango zasekhaya bafike bathi bakhulume lokho nje ukuthi washona kanjalo nje ingabisazi ingane bathi bayazama mesethi uyosibheka leso certificate sibuye certificate ke kanjalo asimvumeli ukuthi sehesakhe manje uziqhingile nje akazi uzokwenza njani njengamanje naye usenengane ayiholi ingane ayinaso certificate ingane manje into engazi uzoyithini. Alright sibuyele kuwena Mbali mhlambe awuchazele nje usichazele ngeingqinamba nawe obhekana nazo ngoba lento ingawe nanokubheka ukuthi mhlambe wena ke ngokosizo njengoba usho senihambe nahamba kwenzeki ubufisa ukuthi kube kanjani kodwa uqala usichazele nje ngeingqinamba obhekane nazo njengoba ungenayo ID ungena certificate nengane yakho futhi ayinakho. Hey kuningi engathi ngidlule kona noma ngingadlulile nasesikoleni bekukhona ngibhalanga kahle even imatric wami ngubhalanga kahle because bekufuneka iID nje into eziningi sometimes bekuye kufuneka ama photocopies esikoleni angikwazi ukuhambisa mina because anginayo iID bengifunda kanzima angifuni uqamba amanga kodwa benginalo lelo themba lelo lokuthi mhlawumbe sometimes ngalolo suku kuzolunga nomana ke ubezama ke ukuthi bekahleze esho nayo ukuthi asingalilahli ithemba
mhlambe ngolunye usuku. Ngicabanga ukuthi sisi kuzolunga kodwa ke gogo njoba uMashaka ngebhalele iNyoni TV ngiyafisa ke ukuzwa kuwena gogo ukuthi lo muntu enisola ukuthi uye owathatha lezi zinto lezi ukuthi ke mhlambe uma ningenayo inkinga siphinde futhi thina njengeNyoni TV sihambe siye khona kanye nani mhlambe sibone ukuthi akukhona okunye ongenzeka ngoba bakhona nabantu ababuka uhlelo abangafaka umbono njoba sikhona ukuthi lolu daba lolu njoba seluka nje sizolimisa kanjani ngoba ngomthetho waseNingizimu Afrika akuvumelekile kube khona umuntu ophila engenayo iID engenaso isitifiketi engenako ukuvela nje ukuthi umazisi ukanjani mhlawumbe gogo wena ngokwakho ubufisa ukuthi njengamanje njoba sesifikile eSinyoni TV ikwenzakalani ikuphi ofisa ukuthi ngempela kwenzeke Bengifisa mina ukuthi ungayiwa nakuyena kuzanywe angazi ke ukuthi uzofika athini. Bakhulume naye uma wengane babhekane emehlweni nathi sikhona silalele sizwe ukuthi uthini. Ngoba yena uyaphuma lapha uma khombika ukuthi uye. Mama ngiyafisa ukuthi ngiyazi udaba lobhlungu kodwa mhlambe ngekhathi nifika kuyena okokuqala kulowa mndeni nizokhulumana akaza niluyiseni wakhuluma kahle nani kwaba kanjani Avaze alwathi nje naka kodwa akaze alihole nje iqolo akaze nje alihole washo kanjalo nendaba yokuthi usebenzisa iID noma usebenzisa umazisi onakho kuphika konke wathi nje asebenzisa lutho yena mhlambe usilandise mbali ukuthi nawe njoba wahamba nomama niya kona kulowa muntu ukuthi ke kwafike kwahamba kanjani wasini ngoba phela nomama naye walalela nawe walalela umama lo sasekuyena safike uma wakhuluma naye umbuzo ukuthi njengoba phela evela kanje kwenzakala kanjani ukuthi kuvele yena ezintweni zami kuma documents ami Shuthi waphika ke yonke into njengoba uma ebesechazile kodwa wabuye wathi okungenzeka ukuthi ngivela anda yena or yena uvele intweni zami ngokuthi owakamkhize kanjani engakuzali wona ubuza ngalombuzo ngawubuza ke wona mbuzo engambuza wona loyo ukuthi ngivela kanjani pho kuwena ekubeni ubungangizali into zami zifika kanjani kuwena ngikwazi kanjani ukuthi ngibe intweni zakho washo ukuthi mhlambe kuvela ngokuthi umkhize thumkhize I understand lo nto wathi ngivela ngokuthi umkhize nokuthi uma wekehlala naye ngalena uyabo because babe womakhelwana uma kuboka baba la kahlala khona ila kade ku opposite nala kade hlala khona lo mama lo ovela kuma documents mangithi ngenza ama IDs yeah asibuye ngimama ngiyafisa ukuthi nawe ukhiphe ingonyuluko uchaze isimo senhlalo nesimo nje obhekane naso ngendaba yomntana wakho njengoba engenawo ama documents Angiphathekanga kahle kube buhlungu ngoba bengimkhulisa kanzima ngisebenze emobeni wazwami ngaka ngisebenzele emobeni inhliziyo yami ibibuhlungu ingane yami ngenalutho yeah gogo nalo udaba gogo njengoba luvela ngiyafisa ukuthola ukuthi nala ekhaya mhlambe isimo senhlalo simi kanjani ngiyabona nazi ingane abazukulu bakho ubano onibhekelelayo nangesimo somnotho nje gogo unabe nje ungabi nankinga Hayi ngokuhlala lapha ekhaya ngiyathola lo ma cent empesheni ngithenge aphele kanjalo ngihlala ngena cent nje mina ephaketheni makuthiwa ngiye kodokotela anginayo imali yokuya kodokotela ngoba ngithenga endlini ukudla ngayo kuphele kuze kuthi ke mhlambe ke nezingane ke lezi ke engasebenzi nazo ezakhela abantu ngibone nazo zithenga ke mhlambe ke lo maphiwa nake abantu abakhokhi futhi ziyasebenza buye bangayikhokheli abantu ilo mpilo nje ngikuyona nje ebuhlungu ngoba uke waveza sisafika nje sikubuza off record usho ukuthi ngathi lesimo sokungabi nama document noma ID ngathi akuyona yodwa ingane le khona nomunye unenkinga ethayifana khona nomfana wami omalume wayo lengane
naye wenaso isitifiketi angazi ukuthi isitifiketi sakhe salahleka kanjani. Ngithi sengithi ngiyuzama indaba yamapasi akwazanga ukushaya ipasi ngoba isitifiketi singekho. Ey'nganeni zami mangabe kuthiwa kuyabhekwa ko-computer kuthiwa akekho ziphuma zonke yena akatholakali. Akana ID nje naye futhi. Akana ID naye akatholi lutho mali lutho uthola lapho kubantu lapho lesebenza khona amadogo. Manje ngisangene nje naye ngithi ngiyahamba ngiya ko-Home Affairs bashintshela ukuthi imibhalo yey'nduna iphelele, indawo yamakhosi ayiphelele, iseyikoleni yaphelele kwaseyikoleni azingaka iy'ngane encwadini yesikole. Manje ngisangene nje mina ngisazike. Gogo awunankinga masihlela futhi siphinde sihamba siye kuye umuntu lo kakhulukazi udabeleni kambalo ama document siphinde futhi nathi iNyoni TV sifike siyoza ngeke kuze kube nankinga lapho. Anginankinga mina makulunge into yengane yami kuphelile umzukulu wami kuphelile ngoba uhleli nje akwazi nje ukuthola nje igrant engane yakhe. Makulunge kungenzi noma kungenzekani ngisho bomthetho mina akunandaba noma bangaqondana naye sengivume konke. Umuntu ozongenelela nje asize uvula izandla. Ozosiza nje phakathi kule ndawo ngivula izandla ngiyamdedela. Okay, asize kuwena Mbali. Nasi isimo ubhekane naso. So uzithini ke ifiso zakho, ufisa ukuthi kwenzakaleni njengoba udaba sesilibekele eNingizimu Afrika, sesibekele umhlaba wonke, seliyazi udaba lakho, uthini ke namhlanje? Ngizofisa ukuthi ngithole usizo. Ngizothanda ukuthi nani abeNyoni TV ningenelele kulolu daba. Nginethemba lokuthi ngizosizakala. Nomunye ongaqhamuka mhlambe ozobebukele naye mengabe enawo amandla okusiza angasiza, ngingajabula kakhulu ukuze ngingakwazi mhlambe nokuphindela esikoleni because ngisamncane phela. Awufunda wenza lutho njengamanje. Angifundi. Mhlambe uphila kanjani? Simi kanjani? Yona ingane uyikhulisa ngani? Ubaba wengane ukhona ngiyaxolisa lo mbuzo. Ukhona eduzane uyakulekelela yini ukutheni isimo sikwazi ukuqhubeka? Chaza nje ukhuleke. Yebo, musakhuluma esayidini lengane hayi uba wengane ukhona uyangisiza naye yize naye engasebenzi but uyazama ngendlela yakhe. Uyanginika nomndeni ke ekhaya bayangisupporta because bayangithengela, bakwazi ukuthengela mina into yokugqoka nengane bayithengele. Siphila leyo mpilo kanjalo ukuthi abasho ukuthi ngoba naku nginengane bas understand isimo njengamanje ukuthi ngisabhekene nenkinga kanje. So bayakhona ukungisiza nami ngiyathandaza nje ukuthi bakwazi ukungisiza ongangenelela angisize. Maybe ngakhona nokuqhubeka ngiphindele esikoleni ngihambe ngiyofunda because into engiyifisayo vele. Unawo amaphupho, unazo izinto oyifisayo njengomuntu wesifazane? Yebo, nginawo nje amaphupho futhi ngiyimisele ngokwafeza because avele ayikho into esangiphazamisile ngokangaka empilweni. Lolo liphuthe lenzeka ngisengakwazi ukuthi ngiqhubeke nento ebengithi ngifuna ukuyenza. Into edala ngize ngibhalele iNyoni ngibonile ukuthi iyamhlukumeza usisi le ndaba le. Ayimphethe neze kahle nokuthi esikhathini samanje awungena indawo unganawo umatric ngoba unaso lento njani iID ngabe yakwazi nokulungisa umatric kuvuleleke nezinye indlela. Ngoba nayo antu wakhe lo ahlala naye sisebenza ndawonye ngathi ngiyayazi salary yakhe ukuthi naye ngathi zeleka baningi labantu abondlayo kube nawe usesikhona la labo like nje angabuya luhola na igrant elengane yakhe akwazi ukuxhasa lapha ekhaya no 350 labahola abantu abangakayithola amatoho ngabuya kuthola kodwa akanayi idea akakwazi ukwenza konke lokho. Yebo, udaba lobucayi kakhulu gogo. Ngiyafisa ukuthi ke amazwi nawe ongawasho namhlanje ngoba lolu daba sesilibeke emhlabeni wonke ukuthi ke mhlawumbe gogo ufisa ukuthi kube kanjani njengoba sesophetha njengamanje gogo. Bengifisa mina mani ngayilungisela lengane naye ithole ukuphila njengabantu bonke, iqhubeke nesikole naye ikwazi ukuthola amatoho. Niqondane naye lo muntu lona mhlawumbe uzokwazi ukuthi azalikhulume iqiniso angazi makuphumelelekile nje. Ngingabonga kakhulu kwabaka
TV ngibonga kakhulu mangase impela ningizamise lento kakhulu. No mama sifisa nawe ngoba udaba lolo lubucayi kakhulu futhi ngiyabona ukuthi ihlengezela nezinyembezi futhi kufanele ngoba into ethinta umphefumulo wengane nothinta ikusasa futhi lengane mama. Ufisa ukuthi kwenzakaleni, ufisa ukuthi kuyini oyifisayo njengamanje step esiyaphambili ngokubuka kwakho nje izinto. Ngifisa ukuthi ngathi ngangisiza kule nkinga engibhekene nayo. Ngoba sengihambe ngahamba ayilungi into yengane. Yebo. Nayo ingane iphazamisekile into zayo ayilungi. Nga ikhule nje ingaka nje bengisebenza emobe ningihlakula umoba duma izulu ngisebenzela yona ukuthi ikhulu. Yebo. No ngezwakala kakhulu imbali nawe isho mhlambe ongakusho njengamanje nengicabanga ukuthi nathi njengeNyoni TV sinenselelo yokuthi lolu daba silwe siveze onke amasayidi kodwa ke nawe khona ongakusho njengamanje umama uyaveza ukuthi bekukhulisa kanzima esebenza emobeni ehlanganisa enzela wena nawe njengamanje uyafisa ukuthi nawe uphumelele uye phambili njoba eveza ukuthi ama document adingakala. Ya uma sikhulisile uzamile ukusikhulisa Nkosi yami yedwa ubaba ukhona but akasebenzi. Siba u4 kuma imini omdala mase kube yilabo abanye abancane abangilandelayo abathathu. Ubezama bandla Nkosi yami uma usikhulisile ephanta ngandlela zonke. Besinethemba nje nathi nami although ngifunda benginayo lento yokuthi one day nami lo msebenzi uma awenzayo ngiyomkhipha kuona mhlambe ngelinye ilanga imini yomsiza kodwa indlela esekwenzeke ngayo manje it's like yonke lento engangifisa or imicabango yami angeke iziphumele yazi into ngingasho kanjalo ukuthi angeke ngize ngisho ukuthi ngisakwazi ukuqhubeka namaphupho ami and wabuya phelelwa umsebenzi. Yabo nje kwaqala ke lapho inkinga zaningi kodwa besilibele sinethemba because nogogo usakhona yabo kodwa nje kona bandla bekunzima shema ngifuna uqamba amanga but uzamileke njengomzali ukuthi sigcine si right siyingane zakhe. Mashange umuntu osibhalelile wena njengomuntu ovela njengomuntu onosihe nonobuntu athini wena amazwi ongawasho. Ngathi mina kumzansi ngiyacela bandla nanombani ungangenelela kulolu daba ngoba nami ukube benginawo amandla bengizokwenza ngawo amandla kodwa ke nami angithatha intweni ngibone kubalekile ukuthi ngibhalele engicabanga ukuthi bangakwazi ukuthi bangeneleni senginethemba ke lokuthi sesifike kanqingeje manje ila silitholile ngoba sesihleli nani kanje ngibona usise esefana nosesizakele. Sizoqinisekisa nathi njengeNyoni TV gogo sizokwenza show ukuthi siyalilandelela udaba kuze kube sekugcineni sizozama nje ngayo yonke indlela ngoba nathi sinalithimba elisebenza ngale elisebenza udaba nesingavimbi ke nakumuntu oluzwayo nolubonayo lo daba ongafaka umbono la kuma comment ukuthi isiphi istepisi noma ikuphi angakwenza ngoba sikhuluma ngeNingizimu Afrika sikhuluma ingane ezincane ekufanele zibe nekusasa okufanele ukuthi indle emnyama yakithi ithuthuke phambili so kungabi ne-ID ungabi ne-certificate kuyalimaza kakhulu gogo siyathembisa ukuthi nathi sizolwa lo daba yezo. Ngingabonga kakhulu bantabami nami ngazi kushaya isikhathi sokufa ngishiye emhlabeni kunjena ngingazi ukuthi qhubekani kungangijabulisa kakhulu. Njani ngabe nisakhala kuzolunga mawuyezwa. Ngathi ngalunga impela. Kwabani la ekhaya konje Sibongo? Kukamkhize la ekhaya. Kwamkhize la ekhaya. Mina nguMashinga. Mashinga. Wagana kaMkhize. Sagana kaMkhize. Yebo. Ningizimu Afrika sila imbumbulu lolu daba lwanamhlanje uma ke silibheka noma ke ngilihlaziya nami njengonogwaja ozikhundla njengoba esibhalelile intokazi yakwaShanga isibhalela ngomngani wakhe ukuthi unenkinga yendaba ye-ID unenkinga indaba ukuthi nengane yakhe akasakwazi ukuyishaya certificate. Okay asingene kulona udaba mhlambe eqobolwalo lapha eNingizimu Afrika siyazi ukuthi noma nje mhlawumbe ujikelele kubalekile ukuthi umuntu abe nawo umazisi kubalekile ukuthi umuntu ekwazi ukhola ama grant la uhulumeni asibekele wona. Sithola udaba olubucayi nolukhuni uma sifika kulo wamndeni sifica ugogo sifica isimo nomama wengane singesihle kahle kuvela ukuthi ingane njengamanje impilo ayistakile ayikwazi ukufunda ayikwazi even ukholela ingane ayi grant ngesimanga sokuthi kunomuntu owasebenzisa ama document
ngane ukwenza ukuthi igcine ingasakwazi ukushaya i-ID. Ngisho bayi-Home Affairs akwenzeki, ngisho bathi benza ini yonke into nje imile. So udaba lolu esilambele namhlanje eNingizimu Afrika udaba olungapheleli la, okuwudaba esazothina njengeNyoni TV esibophezela ukuthi njengoba sisiza umphakathi sizolandelela kuze kube ngasekugcineni. Into engiyitholile kulo wamndeni, ngithola ukuthi babambisene, ubambisana kwabo bewumndeni bebonke kukhomba ukuthi ugogo uye obhekelela ikhaya nje uzwa kubalula ukuthi uyena owondlayo ngegrant yakhe noma ngemali yakhe yempesheni. So umama ungomunye wabantu abahlanganisayo, behlanganisa esebenza ehlanganisela ingane yakhe ukuthi mhlawumbe ngelanga ibe nekusasa. So udaba olukhuni sizosakithi sikaphunga noMageba nabayingoni bonke ukuthi kube khona izingane eNingizimu Afrika ezingenawo ama-ID, ezingenawo i-certificate. Siphinde sathola futhi nokuthi egcekeni akusiyona yodwa ingane esihambela umbali lo okuyena ebesiye ngayo ukuthi akusiyena yedwa onalenkinga. Kukhona nabanye abafowethu abaseceleni khona emndenini abengenawo umazisi. Ngicabanga ukuthi iDepartment of Home Affairs njoba bebuka lana wonke umuntu mhlambe obukele iNyoni TV ongakwazi ukuphosa evivaneni umbono noma into ethile ukuze lo wamndeni usizakale, ukwazi ukuthi izinto zihambe kahle futhi iqonde kahle. Kugcineni babe nje nabo omazisi, babe nayo yonke into engahle iyenzeke ukuthi nezingane mayifuna ukufunda zikwazi ukufunda zikhuleke, ngoba kuyisimo esibhlungu nesifikisela usizi sisabona kuphuma inyembezi kumuntu omdala ekhala elila ukuthi sebezame konke, ayikho into abangayenzile, bezame konke ukuhlanganisa ukuthi izingane zithole omazisi, zithole i-certificate. So ke thina njengeNyoni TV le kuseyiphathi yokuqala siyathembisa ukuthi iphathi yesibili sizophinda sihambe nabo futhi siye kulowa muntu okuyena osolakalayo ukuthi wathola noma wantshontsha noma wathatha ama-document engane. So ke sizozama yonke indlela ukuthi sikuveze nalokho ke njoba sazi ukuthi ke thina singabe inkasheni enkulu kaMenzi ephuza umlaza ngameva la kuthiwa khona Zulu hlangana kusuke kusho into njengale. Siyahlangana njengamanje soZulu ziyosiza umuntu waseNingizimu Afrika okuwusizi lo muntu omnyama, okuwusizi lendla kithi emnyama. Khona abantu abalala bengadlile ngenxa ukuthi abakwazi ukuqhuba impilo zabo, abakwazi ukuqhubeka bephile. So ke namhlanje lolu daba bekudaba olunjalo. Siyafisa ukuzwa nombono wakho nendlela nawe ufisa ukuthi lolu daba lolu singalihambisa kanjani phambili. Department of Home Affairs nakuyona siyazi ukuthi bakhona babuka la, nakhona siyalishaya ikhwele, siyakhuleka, siyakhothama ukuthi yenzani okuthile. eNingizimu Afrika akukahle kuthiwa kunomuntu oyisakhamuza laMzansi kodwa ongenawo umazisi. So udaba lolu luyaqhubeka ngenza kwethu, iphathi yokuqala le kusekuningi sokulandela siyiNyoni TV kwenzakalani kuze kube sekugcineni. Nayo inombolo ku screen mangabe kungukuthi nawe uyafisa ukusibhalela noma uyafisa ukuthi udaba lakho silandelele, nayo inombolo ikhona ku screen. Uyahamba uyalapha ku Facebook, uyangena ethi iNyoni TV, usibhalele ku inbox. Ku TikTok ikhona iNyoni TV, YouTube channel ikhona iNyoni TV. Mina ngingunogwaja ozikhundla, ngingumZulu ngavungamisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda. Sithi ke njengamanje inkinga yakho inkinga yami, siNyoni TV kwenzakalani.